Inibingelela kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Nginibingelela babukeli beSelect Africa TV bafowethu ngilake workshop namhlanje njengoba nibona ngihleli nensizwa la bayibiza ngomjikelo aka izoyichaza hayi mina ngeke ngikwazi ukuyichaza kodwa nje into engayikhuluma bafowethu ingoma enkulu kulomfana bhuti wami asikubingelele sikumukele Select Africa TV. Bhuti niyaphila kodwa sibingelele nje bonke ababukeli beSelect Africa TV sithi sanibonana emculweni. Mfowethu ngibona wenza imanga la stage isuka phi lento? Hey bafo lento isuka ngaphakathi enhlizweni ijulile bafo ijulile lento kodwa ke sithathe kumjikijelo. Ngiyabona mfowethu ukuthi ingoma umjikijelo nje straight kubagcwala abantu e stage uma uperforma mfowethu lolu thando lithatha kumjikijelwa uyahamba nalo usuka phi mfowethu kuphi ekhaya? Ekhaya ngapha emabhaceni endaweni kuthiwa yaseHardinge. Hardinge abantu abaningi abayazi ke mawazi umzimkhulu ke wazi Hardinge ke kahle kahle nje emabhaceni khona lapho. Kwesika King Nuba. King Nuba nje ngathi umakhelwane umakhelwane nje uKing. Mfowethu ialbum yakho yesingake le and mfowethu ihamba kanjani eyitolo? Album kaMjikelo yokuqala lena nje ngiyajabula indlela abantu abayithanda ngayo. Album yokuqala lena iphume ngonyaka odlule. Yizeke noma imarketing isingenayo kahle kodwa la sifika khona abantu bafike bajabule ngenye indlela esithusayo nathi ukuthi awunkosi yami. Mhlambe ngelilanga nathi uNkulunkulu yosisiza abasibone laba bangasiboni. Ngoba into engibukayo mfowethu umongameli bafowethu ngicabanga ukuthi ulivulele ilizwe noma engakalivuleli lonke ngoba ade nibambekile but uyithini iplan yakho njengamanje ngoba ku level 1 manje? Engakusho nje mina njengamanje anginayo iplan kakhulukazi ukuthi mhlambe ngakhipha iCD ngoba abantu abaningi sebeyabuza ukuthi Mjikelo uzosikhiphela ni iCD ngoba le album ngikhiphe ngoNovember ngonyaka odlule. Ngathi hayi bafowethu okwamanje ake sibambe kanje ngoba vele akakafinyeleli ezandleni ezifanele akakafinyeleli kuona wonke umuntu wase South Africa mhlawumbe saziwa abantu bala eThekwini kuphela. Ngiyafisa ukuthi ifike ko North West ifike ko Eastern Cape yabo. Kodwa ke ngiyabathembisa abalaleli ukuthi ngogudi futhi khona into esoyikhipha futhi hey ngiyabathembisa kubi. Mfowethu umjikijelo owangala kwamaphumulo wena ngwale but lo shuni lo wavele wawulanda njalo ngoba ngicabanga ukuthi oshuni bahlukana but wena wavele wawulanda kanjalo ushuni kaMjikijelo. Hey bhuti lento kahle kahle ngathini ngayithanda ngimncane nje mangathi mhlambe ngilandisa umlando lento ngiyithande kushwini nomtekhala ngoba nginami ngisayileke ngencane. Uthe mayifika ushwi nje ngamthanda kakhulu noma ngangayiboni ukuthi mhlambe ngase ngicule nje ngangithanda nje umculo wakhe. Kwaya kwafika indidane hayi ngawuthanda futhi umculo wendidane kuma ngithi ngiyacula ngayilengisa ngibona ukuthi hayi engathi kumina kamsana ngithi ngiyayithanda kuphela kodwa nginele kwafika umjikijelo ngathi hayibo hey nangu lo muntu ucula njengamphela lo muntu lo mina ngohlulwa yini ukwenza njengaye nje iyona into iyagcina nginikeza ugqozi lokuthi no ake ngizame nami ngagcina nginothando lokuthi angifunde isiginci nje ngifunde izinto eziningi zokubamba amakhono akhe yonke into ngagcina ngikwazi ukubhala ingoma. Mfowethu siyabonga mana ke mfowethu bathini bakuthola phi mfowethu abantu ngoba kubalekile ukuthi abantu bakuthole ukhulume nabo kuma social media bakuthola kanjani? Umjikelo ukhona lapha yana epage lakhe uzothi umjikelwa Ntando Mhlamvu uzoqala ngo lapha yana uthi umjikelwa Ntando Mhlamvu ipage lelo kaMjikelwa ufika ulike lapha yana ufollowe iaccount yami ithi Mjikelwa Ntando Mhlamvu iqala ngo-M yona yodwa Mjikelwa Ntando Mhlamvu sebegcweleka abantu khona nkosi yami ngajabula nje umuntu ukuthi avela hamba like ipage ukuze mhlambe abone yonke into mhlambe siyenzayo ngoba akekho umuntu osala epageni wonke umuntu usuke khona. Okay ku WhatsApp awuna WhatsApp la abantu abazokuthola khona ama efonini laba befuna ukuqasha khona benza kanjani? Umjikelo unayo inamba ya WhatsApp kodwa yabalandeli kuphela. Masibe khona ke personal yami yamjikelwa. Ake ngiqale ngepersonal. Eyami personal ithi 081 377 0033. Yilapho kumjikela umfonela kuphela akatholakali ku WhatsApp lapho. Kuyabalandeli ke kuya WhatsApp khona kodwa ufoni futhi. Khona ke mhlambe kuzothi 071 815 4852.
Bhuti wami siyabonga kakhulu sikufisela impumelelo ngane yakwethu and yinhle mfowethu into oyenzayo. Uyabona nilanda ichalahane nelibuyisa kanje bafana kusazosijabulisa okusho ukuthi sizazohlala emculweni. Hayi siyabonga bhuti, sibonga kakhulu nathi njengathi Select TV ingaqhubeka kakhulu nje ikhule ba-subscribe abantu kakhulu izingane zakwethu. Siyanicela lapha emakhaya nilibukele njengamanje. Nani bantu abathanda umjikelo nje ngiyanicela ngane zakwethu ukuthi nje niphume ngomningi beni nizo-subscribe kwi-Select Africa TV. Select Africa TV niphume ngomningi benu seshila umjikelo ukuthi niphume ngomningi benu nizo-subscribe. Siyabonga kakhulu bafowethu. Kusesemnandi ke sikhona la i-workshop ziyangena insizwe stage ziyadedelana. Ayihlabana amalundi impela bhuti. Hayi ziyakhala impela ngiyabona impela ukuthi hayi konakele. Bhuti wami siyabonga kakhulu. Uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.